Money. Ni pincham, ni kaslam. My brother from another mud. Yeah, kaslam. Yeah, scope, pinch import. Pinch scope. Scheme so cope. Mina now, team ne moto. Lo, akusife kumampela. Lo, umngani wami wangempela. Lo, esithi masihlangana sihlukana naye kumuhoshi nangempela. Lo, akusife kumampela. Lo, umngani wami wangempela. Lo, esithi masihlangana sihlukana naye kumuhoshi nangempela. Lo, umngani wami ekade kasesigudla naye siphuza sidabu sithuka abantu basishaya. Sobatshela buta bomshaya. Bagwaje sithi kubathusa kancane bagwaje sibasikazise ngamagama eziswane bagwaxe sizakale singamagwala sibagadle umngani wami sasifunda naye iklasi elilodwa esikoleni sishomana ngoshidi singawenza ama-homework sifika late sibhokela i-security eligade esangweni silikhombe-ke beklipinga kwa-right kwa-left siphakamisela u-7 makuyi-Friday singena iklasi ngeklasi donsa amantombazane ngamarastinga amapheni siwaphansi ama-ezi asicebe komeniere obani labadonsa ingane kuma-private nabathisha singapheli iviki singayanga esitafuni uthisha omkhulu athi usibaxabula kakhulu ngapha ey'nqeni esikhathini esiningi sihlezi sizobabili mengabe ephelelwe ibhetri efonini ithekeni yakhe ifona kimi yenja umalusa kakho lapho kini akekho awuyindaba ngoba kuthiwa behamba nawe mini masihlangene sisobabili mningi mkhuba yethu sidla imali yabazali bethu sishithele namathekeni ethu singene ethaveni sihlome ngamagala nemkhonto sidlala i-jukebox isikhathi sidakwe sojamela ingoma yethu sidanse sobabili senza umathanda wethu nakhona labantu esibagwajisayo hhayi ngoba besisaba basaba omalume bethu lo akusife kumampela lo umngani wami wangempela lo esithi masihlangana sihlukana naye kumuhoshi nangempela lo akusife kumampela lo umngani wami wangempela lo esithi masihlangana sihlukana naye kumuhoshi nangempela umngani wami engithi mangiboshiwe afika zongibhesuka engiphathele ngizokuphuza engizokudla aza spende nasemalini yakhe adizela ujele for ukufaka iplani lenkantini engizoyishuka njengekruka ngigcwele ngomqondo wale humusha uyangiphilela akangibhekiseli phansi ngoba nami angikaze ngamchathela sihlangane enkwarini sibhema itete esiteviseti iziphele sigcine sesibhemisana igosha elilodwa siphuza ikesi nebhodlela kuze kuphele sigcine sesiphuzisana ubiyowodwa siwubanga sakuyini saphuza ayingeke Danger phethe umqondo wethu uyangiroba awuhlwiphe ngimbuke sibambane iphike phansi sikhombane sodwa uyabonaka le ngqondo zakho zomona sixabane sodwa ayi nawe manje sukahamba nyo uthanda zokuphahlela phela udakiwe lo sport unganye njenganabo sisho sibe sibambane siyekana fast athi left ngithi right sibonke 1-1 singalanyulwa umuntu sibona ukuthi hayi ngeke lento esenzayo ngathi ayikho right angikhombe ngizokushaya nami ngimkhombe uyanyumanya nini sesixolelene sesiphuza ndawonye utshwala sekukhona nabantwana ekuzomasha nabo mase kuyolala wala lo akusife kumampela lo umngani wami wangempela lo esithi masihlangana sihlukana naye kumuhoshi nangempela lo akusife kumampela lo umngani wami wangempela lo esithi masihlangana sihlukana naye kumuhoshi nangempela engabe exakekile utshela mina Danger bethu yazi nginenkinga ngimbuze sekwenze njani manje tshela mina ngitshela amandiya yasitshela ngangabe ngithembi siyashisa ngisho ngibe ngimduduza mnganami zonke lezi nono kodwa nje ngizokutshela bona ukuthi uyaqina what comes around goes around le pain akufilisa yona naye yomfika uthi nje akasikhohlwe ilezo stress ke sishayele nje nawo bandaqhawubila asigcini nje ngokutshelana izinto ezirongo siyatshelana namaqiniso oqobo uzwa sithi yemnganami yabona ngoba safika isikole ake sisebenze ngokuyikhandla khona sonke
Siyandlondlobala ngakwesimo somnotho. Before sisebenzisa imali ake sihlale sihluze ingqondo. Sithi masithenga sithenga izinto ethatha ngengqondo, singagcini nje ukuspenda imali kakhulu lakobhiya nakogologo. Hey, etsa la 18 ke ngishaya. Ngathi singizela ngengqondo. Lo akusibheki umampela, lo umngani wami wangempela, lo esithi masihlangana sihlukana naye qhuma uhoshi nangempela. Lo akusibheki umampela, lo umngani wami wangempela, lo esithi masihlangana sihlukana naye qhuma uhoshi nangempela.